Sanibonani. Sevele singene kuyo njengamanje. One, Khuphuka Nezakho enge-4 May eKharisonteni. Ngicabanga sonke siyawazi lokho. 2, Khuphuka Nezakho inama-group awu-2. I'm sorry. Inama-group awu-2 e-competition this year. Ukhona ugroup A no group B. Group A, it's a competition, a total sum 150, where number 1 takes 100,000, right? Bese kuthi group B, group A, sorry, number 1 takes 100,000, and then number 2 no 3 bethola ama prizes abo from lo munye 50%. And then bese kuthi group B kune competition ya 50,000 where number 1 wakhona ka group B uthatha yonke number 2 akathola lutho. The only difference ekhona ukuthi ku group A abantu abazophuma last 3 egroupini ngeke bebuye kwi competition next year, you understand? Bazophuma kunyuka about 3, number 1 no 2 no 3 ku group B beye ku group A, ukuze kuvuleke isikhala sabanye abantu ukuthi bengene futhi nabo ku group B bekhuphuke, you understand? So the only safe people la abane short bazobuya u group B wonke next year uzobukhona, because u3 uzonyuka u3 uzosala bese ngena abanye aba 3, yabo. So last year we had agreement nenduna esasibambisene nazo, ubambisana nezinye imanagers abaculi. Savumelana ukuthi abaculi abasuke bephume egcineni kwi competition, because besino group 8 kuphela, angeke bebuye kwi competition this year. Hence kukhona abaculi esingababoni kwi competition this year, esihalela ukuthi bebe khona nesifisa ukuthi babe khona, but because of lo mthetho owashawe last year, then automatically usuthi abangabi khona, yabo. Because into ithi, if we bend rules for umculo enomthandayo noma umculi othile, then nomunye uzoqhamuka athi aspend ama rules ukuze avune lo othandayo yena. So into yethu izogcina lapho ingasena umthetho, which means sogcina singasakwazi ukuthi sihamba ngayiphi indlela, right? Kunabantu ke ngizoba specific ke bona, ngizobabiza ngamagama ngoba bakhona kwi competition. S4 abanye abaculi labengababizi ngamagama, othola ukuthi abantu bayabuza ukuthi bapho bani nobani. Angibabiza ngamagama because abekho kwi list vele, yabo. So ukukhuluma ngabo would be like ukungabahloniphi, yabo. Kunabaculi last year sasine group A yodwa kuphela, which is group A competition, right? Now senza i-poll last year. I-poll eyayithi abazowina kuyona bebe number 1 no number 2, because sasingakazi sizoba no group B. Sathi abazowina kwi-poll bazongena egroupini le enkulu uma sekuphuma laba abanye, right? Because yay very connected, bazophuma abanye, then sathi abazobe bewine le poll, then bazonyuka beyongena ku group A, right? This is why ke sibona sinosikweletu ku group A, sinomacekeceke ku group A, because ibona ama winners e-poll ya last year, which was a qualifier for ama artists ukuthi awine angene lapha ku group A. Hayi maningi ama artists ayevotele lapha. I remember ukuthi babe khona no Mlabalaba, babe baningi, yabo. But sathatha ke i top 2 yayongena lapha ya phezulu, yabo, because sasingakabi nayo into ethi sizoba no group B, yabo. We could have sibathathe sibafake ku group B usikweletu noma cekeceke, but bekuzoba unfair kubona, because ngenkathi becampaigner for i-poll
babe campaign elithi beyongena ku group A. Now you can't just change ama rules of the game anytime you want. Uma ngabe umthetho nje usukhishiwe wabekwa, you follow it, yabo, until we get to ama discussions amasha and reach a different consensus ukuthi asishintshe senze ngalendlela. But up to this point ayikho into eke yathi asishintshe ama rules abevele khona and do otherwise. That's why we have usikweletu, that's why we have omacekeceke ku group A. Ba qualifyiswa inina abantu ababevota ku poll, inini labafaka khona, yabo. So they had vote, they got votes amaningi nabo bonke abanye abaculi ababekhona, okusho ukuthi baya ku group A. Yingakho nje belapha ya. I hope bafethu leyo ukuthi ufunani ubani la sizoyeka after this explanation. And two, bafethu ibhlungwana lento esiyenza kwabanye abafowethu, because abaculi babantu phela nabo. Uma ngabe usuthi wena mkhiphana ubani nifaka ubani, I mean onjani lo yena ongafanele atohoze, because bonke abaculi abakhona basetohweni. Onjani lo yena ongafanele asebenzele ikhaya kubo. That's very ayikho right leyo bafethu, ayikho right, yabo, because wonke umuntu njengoba la uzosebenza, yabo. Imicimbi mningi, abaculi abanye abathola ithuba kwikhuphuka nezakho abalitholi kweminye imicimbi, yabo. Abangalitholi kweminye imicimbi uthola ukuthi bayalithola komunye umcimbi. So it's not like abaculi khona i-event ekibabize bephelele bonke, uyabo. So asibahlonipheni abakhona, khona abaculi abakhona this year bengekho last year, khona ababuyile this year, khona kade beqala last year, yabo nje to be honest, ugroup B ubuqala last year kusebenza kwikhuphuka nezakho, yabo. And abanye babo kade babakhona but bebeqala last year, yabo. So umuntu ofana uJiva uyaqala ukungena kwi-competition yekhuphuka nezakho, but siyamazi sonke kudala, yabo. Umuntu ofana noNjoko, umuntu ofana noMdumazi, umuntu ofana noSminoff, abantu abaqalayo bonke ukungena kwi-competition yekhuphuka nezakho, but kade sabazi, yabo. So each year uma ngabe uthi umculo sokumthanda soyengangenanga, it is not because ungelovi unenkinga naye, because omunye ungibuza ukuthi ubangani nosibanibani, yabo, njobe engekho. Now i-question yami ithi abaculi engibamemezelile njengamanje about 20 bangaki beleke, I think about 21 if not 22, right? About 21 if not 22. So njobe u21 or 22, we understand abaculi baningi kanjani. So if uthi wena khona into engiyibanga nomuntu ongekho, it means mina khona into engiyibangayo nabo bonke laba abanye abaculi abangekho, yabo. Because wena mawusuthi ubangani nosibanibani, should bonke abaculi abangekho nginenkinga nabo noma khona into engiyibangayo. No, it's not like that. Kulento le, in terms of ukubiza ama-artist, sinama financial constraints, right? Kuhamba kahambe i-budget isho ukuthi uzohamba ugcine la. Besides i-budget ke, ngisho ngaba nayo yonke imali ube nama-million angazi amangaki, angeke wenze event yosuku olodwa uqashe bonke abaculi, because also umasipala uyawa-regulator ikhathi zemicimbi ukuthi siyaqala la siyagcina la, right? Yabo. So there's a lot of factors involved in lento le. It is not just ukuthi ubiza lo uyamthanda ubiza lo, yabo. So mina kunama outing phila nawo kodwa ngekho event, yabo. I'll make you an example ngo 50 square. 50 square akayona iphathi yekhuphuka nezakho so far kwi competition, asazi noma uzoba khona kwabanye abaculi abazozo perform, yabo. But akekho kwi competition, yabo. Usongqongqo ngiphila naye, ngishayela ngisho isiginci mangisebenza, yabo. Kodwa akekho. There's a lot of ama-artists engiphila nawo, yabo, kodwa angekho kwi-competition. So it is all about fairness nokuba neqiniso ngendlela umuntu asuke ebona ukuthi kuyiyona ngaleso sikhathi. And ngiyavuma ukuthi angihlakaniphile ukudlula wonke umuntu, yabo. Imbono ngiyayithatha, but I only take imbono umuntu uma ezoyipresenta kahle, yabo. Uma ukhuluma
engazuthi ukhuluma nengane encane ke, then that's where inkinga ke iqala khona ke, yabo. I need to be respected nami, and uma ubeka umbono wakho ngendlela right ngiyawuthatha, yabo. Khona uthi ungakhuluma isingisi hawu mfethu, angisikhuluma isingisi ngibe ngidlula nje ngamanye amagama lapha. So that's that bafethu. In terms of ukuthi usikweletu noma cekeceke bangene kanjani lapha ya, sesidlulile lapha bafethu. Ngicela ingabi saba khona, and 2 ngicela ngabikho umuntu othi akukhishwe ubani angene ubani. Ziyasebenza nezinye ingane bafethu, zisebenzela amakubo, yabo, zisebenzela amakubo nazo. So uma ngabe khona umculo okhala ngaye, abanye abaculi kodwa abaculi ngibathintile, sangavumelana ngezinto ezithile njengoba ungababoni njengamanje. So kunabaculi engingabathintanga vele, bengeke ngibathinte bonke, you understand. And also kunabaculi esengishilo ukuthi abekho kwi-competition, not kwi-event, abekho kwi-competition because of our rules last year. Athi if we bottom 3, you are not coming back this year. It's the same thing nakulo nyaka. Whoever uzoqeda in the bottom 3 is not going to be part of the competition next year. Sekuyobonakala ukuthi uyaba yini part of event going forward, yabo. Because I understand niyabathanda abaculi, but uma nimthanda umculi, make sure phela ukuthi niyamvotela, so that by next year or by any installment ongenzeka ibe before next year, umculi wakho ukhona, akashawa isystem yokuthi akasabuyi because, yabo, because udliwe. You understand? So let's support them ngokweqiniso, yabo. Singaba support ngokuthi kufanele sibhale ku social media, sibhale ku Facebook, or sithuke mina ngokuthi uvalela ubani, ubangani nobani. Angibangi lutho namuntu mina. Makekho nje umculo ngathi khona ibanga nami, yabo. Mina I'll take grade iphile kanje. Angithandi inkinga, yabo. So ngicabanga ukuthi it's right, yabo. That's all I wanted to highlight and make clear.